uvedent uphumile ejele. Nanku kumdlalo Ragava. Inhlamvu yinye sibamile futhi imfihlo zakho sekulamabhokisi amathathu. Mhla 1 December. Ngobusuku besiphepho. Umyeni wokuqala kaPalavi wami. Nomzana, sengiqinisekisile lokho. uPalavi washada ngo-1 December ngonyaka ka-2018. Kusho ukuthi ngalobo busuku uMandalo waseshonile. Woza ndoda uqala umdlalo. Uvedent uyingozi enkulu. Vethu kuphi? Uma! uMandalo mina ngikaze nje ngambona. Ngisitholile isithombe sikaMandala. Uyena lo muntu mhla ka-1 December ebusuku. Usalelwa amahora u-24. Thola zonke impendulo ofanele ukuzazi ngempilo yakho. Elinye ithuba ngomsombuluko kuze kube yisonto, magamanxe ihora lesikhombisa ebusuku, kuStar Khanya kuphela.